Uyakhumbula ngesikhathi kune unrest. Ngesikhathi kune unrest lapha. Bonke abantu babe angathi bonke inqwaba yabantu yayingahambisani nokuboshwa kaMsholozi. Kodwa akakufuneka umuntu ozophuma abe nesibindi ukuthi ngeke madoda ubaba lo asikwazi ukuyivuma le nto aphume athi qekelele kwakumele iphaka kaMsholozi imfuni izimthola umuntu ezomsebenzisa ukuthi aphume athi qekelele ukuze athi kuyihlohla khona abantu bezobona ukuthi yes mangabe silo uMsholozi we are doing the right thing yasebenzisa abantu yasebenzisa uNgizwe Mchunu nabanye kodwa yayisiphuma nobani yayisiphuma noNgizwe Mchunu ukulwa le yampi no not unrest nje asithi unrest oh yeah yona unrest because emva kalokho abantu bavele balutha wenzeka yonke into le ongayicabanga yabo yaphuma nobani yaphuma noNgizwe yanto uma seyiphumile noNgizwe abantu bamsupport uNgizwe bamuthanda khona abantu akade bengakubulala uma ukhuluma kambe ngoNgizwe ngesikhathi esetshenziswa ipower kaMsholozi engafuni lutho noMsholozi bebengakubulala abantu mawuthile uNgizwe uye challenge uNgizwe and kuthe noma seyoluwina icala yafakaze into engishoyo uMsholozi was there thema seluwinile icala uNgizwe lapho yayisiyabuya ipower kaMsholozi bingizwe yabuyela kuMsholozi njengamanje uNgizwe Mchunu le ehamba khona akahambi lephaka kaMsholozi manje usehamba lo macingwana ingakho ngisho uthando labantu ekade benalo ngoNgizwe lehlile bebengathanda uNgizwe bebethanda ukuthi uNgizwe ukwazi ukuma and akukho la akathuka khona unqamalala uNgizwe wathukile ama leaders ngicela ungitshele la uNgizwe akathuka khona uMsholozi bengekakwazi ukuthuka uMsholozi because besetshenziswa ipower kaMsholozi hayi ukuthi uMsholozi ukhulume naye noma bayiqacha lento iyazenzekela besebenzisa ipower kaMsholozi ukufeza inhloso ethile thema sekubuya lapho uNgizwe ulicala ipower kaMsholozi yaphuma Ngizwe yabuyela kuMsholozi uNgizwe wasale senjena le hamba khona uNgizwe akanayo ipower kaMsholozi manje uNgizwe akekho yena awenga leyo nto kodwa ingakho uNgizwe ucabanga ukuthi usahamba nale yapower kaMsholozi bikiyena ingakho ekwazi ukuthi athi eMoses Mabhida EFF iyongena efile emqondweni wazi ukuthi abantu bazovele bahlanye bathu sekhulumile upresident ayizi EFF lonto ibingenzeka ekuthiwa uMsholozi ubekade ethi angifuni izi EFF bese yahlukunyezwa aqhamuka uNgizwe ezosupport uMsholozi ngokuthi ayingezi EFF bese yaqhamuka ke abantu ke bebezoyisupport into ayishoyo kodwa kwamanje uma ethi uzokwakha abantu ukuthi phazamiseke iEFF ngomhla ka10 eyedwa ewumacingwana hayi ngeke phela ngithi abantu banepower engaphezulu kwaNgizwe bengabe umacingana abantu bangaphezulu kaNgizwe kodwa abantu bangaphansi kaNgizwe bezohamba noZuma noma nepower kaZuma angazi bafethu lana ikhona noma niyangizwa yini angazi so uNgizwe ungaphumeli obala bokuthi uyayingena iMK noma kayingeni imlahlisile uNgizwe leyonto uNgizwe kuthiwa waphumela obala wathi ngiyayingena iMK wayikhankasela futhi iMK kabi buzoyibona ipower kaMsholozi ibizoqhubeka ihlale kuNgizwe manje ipower kaMsholozi seyisukile kuNgizwe isikubani manje mina ngifihli ngiyongixolela abafethu isikubani isikma comrade eMK kodwa nama comrade eMK nisazobona izoziveza kakhulu ngabanye kodwa omunye mayisiveza ipower kaMsholozi ongekazasane yilo mfana ekuthiwa ubonga inkosi khanyile basazomthanda abantu lamfana usazohlukumezeka lo mfana futhi ngoba usazoma nje ameli MK ameli uMsholozi basazomthanda kakhulu abamthandayo bamzonde kakhulu futhi abamzondayo ngoba yini ngiyabona mina ukuthi ipower kaMsholozi isingene lo yamfana and iyamsupporta ipower kaMsholozi lo yamfana uyakhumbula ngesikhathi kusa khula kakhulu ngalento zamagupta and stuff and uMsholozi ebonakala edlala noDuduzane bendawonye uDuduzane kuthi uyaboshwa uMsholozi uyaboshwa uMsholozi noDuduzane bethe ngqi kanje lapho uDuduzane ipower kaMsholozi yayisupporta uDuduzane ukuthi lamacala bekwawona kanqobe yayisiyamngena uDuduzane ingakho wayethi mayeqhamuka uDuduzane
kwahlanya abantu abaningi especially abantu besifazane kodwa ngibuzeke manje njengoba uDuduzane eseyiphumela iqembu lakhe wangayisupport iMK nakube ingane ukuthi iphamsholozi le eyenza ukuthi ube nogazi kubantu ngabe ikhona liDuduzane as we speak nansi impendulo ayikho leyo phaba kuDuduzane as we speak ngisho ngaqhamuka manje uDuduzane ngeke kusahayizwa lo yamhayizo owawuhayizwa ngesikhathi ethe nomsholozi benemission e1 eyokuthi amacala ami kwingane yakhe azayo isupport ecourt uyabona umsholozi mase yokusupport ecourt usuke seyiveza ukuthi amandla akhe ahamba nawe angayincomela nje umunye umuntu oyinyanga noyisangoma athi hayi konke engenzini ukusiza lutha into esupporte nje uNgizwe esejele ipower kamsholozi ingakho kuthe mayisekhishwa wayibonakalisa umsholozi eseyakho nawe mfowethu idlozi lakho bengabe ukuthi mfowethu nawe kunezimpo ezilwayo liyakulwela idlozi lakho malizokulwela idlozi libheka abantu elisuke lizobasebenzisa ukuthi unqobe lempo ofuna ukuyinqoba nawe ngakusebenzela idlozi lakho nje mawubhekene nabantu abakuthakathayo bakubulalayo livele likuxhumanise nami thothi mina sengibambise nedlozi lakho kodwa ukuthi ngimsize wena ngomakhandakanda into ehamba kanjalo leyo okusho ukuthi mfowethu umuntu nomuntu kufuneka azazi ngishiswa yini lento ngishiswa ukuthi ngelinye ilanga angacabanga uMacingwane ukuthi unaleya power yayikhona ngesikhathi ezeboshwa athi beshinto abantu bayizwe mawukhumbula kahle igama ethi azikhale vele siyalazi kujwayele lihlale lisebenza kodwa ngesikhathi lisebenza lapha ya ngalesa sikhathi seunrest lasebenza lihambisana neincident eyenzakalayo ingakho kwakuthi noma abantu sebewathatha amafriji umuntu aqhubule yedwa ifriji into angeke yenze ngothi akayiphinde babeshe bethi ayikhale into eyayibanikeza ugqozi leyo mase befuna ukwenza lento abafuna ukuyenza kodwa hayi ukuthi lelo gama lisho ukuthi intshontsha kodwa igama fana noma uzoqhubula into ubizizaka uyabona uzoyenza leyo nto kodwa kusho ukuthi izakhe ezithi amadoda isho ukuthi qhubula izinto thatha izinto ntshontsha izinto cha into engimotivateayo ngesikhathi uyenza lento le osuke ufuna ukuyenza yabo so ngibekela namazwi wami ngiwabekela ukuthi uMacingwane lapha ekhona bethatha isinqumo sokuthi ungena empini enkulu kufuna impilo impongina kuyona check aqala ukuthi ubani okusupportayo semva kwakho uma uzoyingena wedwa noma uyingene nabantu abawiki nisuke nizoxhaphazeka nemhlabeni engekho umuntu ozoma nawe kanti mawuzongiya phambili kanti khona abantu abanepower emva kwakho usuke uzonqoba ngoba uyacabanga nje bekhona umuntu osukayo athi ngomhla ka10 baya komasha eThekwini bayamasha ngobushila uMacingane labo bantu bangachashazwa ngishama amaphoyisa ekade edlulela ngoba into nje yabo into nje abantu abamhlamba bazokwenza imashi noma bazokwenzani engekho emthethweni engayisuka yaphi noma beqhashazwa akekho umuntu onepower ozobana kuyo ngagcina kuhlukumezeka abantu ekade bengahluphi kodwa ngenhlanhla amadlozi abantu makhulu kakhulu khona abantu abazobona emakhaya ukuthi ayingeke sesiyaxhashazwa ke futhi kakhulukazi laba abakhonzo maskandi abathandayo ukusupport umuntu engakhalkulethanga bazobona abantu ukuthi ayingeke la kwangathi silwa impi yomuntu njengamanje la ngoba nawe zikhona iziphi mfethu okudlalwe ngazo kuzona abanye abantu baxoshwe emsebenzini ingenasidingo uyabo abanye abantu mfethu baxabane nomakhelwane bangasupportwa umuntu abanye abantu bahlaselwa abantu nawe zikhona izimpo ezilwile ezakhe izimpo wazilwa wedwa wayinqoba noma usazilwa namanje onjani umuntu ekufuze athi belwe yakhe impi kufuneka ayilwe nawe lapho sometimes you need to be brave somehow ngoba uma mawungilwela impi yami mina ngizokulwela yini yakho ngoba phela hayi ukuthi awunayo impi ikhotha hayi ngayikhothi yayikhahlela ongcono kakhe umbimbi lokuthi kuyalwelwana njengalento ekuthiwa iskebe ukuthi siyokulwela wena nawe somlwela lo nasokulwela lo kodwa hayi ukuthi ngathiwa hamba uyongena empini hey elingana nempi kaMalema uyophazamisa impo ngeke uzuyinqobe kube lesiphithiphithi amaphoyisa lapho ayabopha amalungu EFF nawo ayabhonya iMK ithi angihlanganise thina nje sebenza indlela eqondile thina senza ipolitiki eclean uyabo uyacabanga mfethu ake sibe real la uNgizwe emkhulu
by look kodwa ngenzethu ibona ngenye indlela. UNgizwe mkhulu bekubukeka kuumuntu olwele umsholozi kakhulu. UNgizwe bese kuyithuba lokuthi yonke lento yokudlala eyokuthuka abantu eyokwenzani akayibuye manje ayi-align kahleke manje bese njani bese ba professional because phela sengena kwinto professional inhlangano bese nayo efike ya support ngiyakutshela lesikhundla lesi esithathwa ukhanyile ubezosithola uNgizwe esicishe esifane nalesiya ngoba kuneqhaza empilweni adlalile kushubile kodwa futhi uma ngabe yena empilweni undecided engenayo isho ukuthi ziye emuva noma ziya phambili elikhathi sokudlala akhuluma amazwi abantu abacapitalize ngawo ukufeza inhloso zabo yonke le nto idonsele emuva ingakho uNgizwe khathi esiningi uyohlala ezama noma sekufikile isikhathi sokuthi akanqobe ukuba khona kweMK nje abantu abaningi babelindele ukuthi uNgizwe umuntu ozoba phambili bakuthiwa uzuma uthi ovotele iMK baningi abantu abaphoxekile ngokungadecide kaNgizwe ukuthi kwenzakala yabo kwasuka ukhanyile esuka kwenye inhlangano wathi hayi sengibizile ubaba ngiyakhona wathi qithwa yakhona befika khona wadlala ipolitiki and yayibona ipolitiki edlalwa bonkosi iyona impela ipolitiki yangempela ke leya le ethi siyaphambili kodwa futhi into esiyenzayo sihamba kuma lines omthetho uma ngizokhuluma hash kodwa ngikhulume hash ngikuma lines omthetho uma ngabe ngivumisa angivumise ngikuma lines omthetho uma ngabe ngenza imash angenza imash ngikuma lines omthetho lo hayi uvele wenze into ezokhosta impilo zabantu at the end of the day nabantu abayitha zakho begcina bethola intuba eyokuthi bavele bakubophe ngenasidingo yonke into ithi uyihlohla nje uthi ubizizakha uthi uyaphambili uthi ukukhuluma politiki lo yamfana uyayazi ipolitiki lamfana futhi usazokhula yabo nje lesigaba kusona uyayazi ipolitiki ikhona futhi ipolitiki engaphezulu kwala ekhona ledlalwa ibono Jacob Zuma ledlalwa ibono Ramaphosa ledlalwa ubani yabona lo mfana usazokhula kupolitiki ngoba isibindi unaso yabo so nje angifundi ukwana ngama abaningi bengithi ake ngifike nje ngike ngichaze lezi zinto ezimbalwa ngichaze kuningi vele ngihlala bengitshele bona